Kodwa elokugcina qine enkosini. Noma ulahlekelwe umsebenzi, kodwa elokugcina qine enkosini. Noma uthola amaphepha edivorce, kodwa elokugcina qine enkosini. Noma ujikelwe abantu abebeseduze, kodwa elokugcina qine enkosini. Noma into zakho ayihlangananga, kodwa elokugcina qine enkosini. Noma ama-plans akhe engafezekanga for 2014, kodwa elokugcina qine enkosini. Noma ushiwe izihlobo zakhe ey'thandekayo, but finally be strong in the Lord. Utshela umakhelwane ukuthi qine enkosini. Akhona insizwa ezayihlabela zithi, wemzalwane qina, wemzalwane qina, wemzalwane qina, ibambe lakho kahle. Ngifuna nje ukusho njalo bazalwane, ngithi qine enkosini nasemandleni amakhulu. Somebody shout an amen if you can. You can do better than that. Shout an amen if you can. Finally, be strong in the Lord. Noma ukwaziya ngabantu, abantu bagudluke endleleni, but finally be strong in the Lord. Noma abantu bajikele towards the end of the year, but I'm here namhlanje uzothi be strong in the Lord and his mighty power. Qine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Noma odokotela bakutshelile bathi lesifo esingalapheki kulo nyaka 2014, but qine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Likhona bazalwane. Likhona bazalwane. Likhona bazalwane. Qine enkosini. Ngicela nje ukuyivala lapho nje lena iyangihlukumeza baba. Kodwa ke I've got a special menu eqondene naloqine enkosini. Ya, sizovala ngaye, ngithe sivule ngaye, sizovala ngaye because I've got a special menu for uqine enkosini. Khona umzalwane ngithe akanawo umoya, akanawo umoya ngoba usuke wakhuluma izinto engithi ngiza nazo. Wanikeza ithuba lokuza phambili, akangamhloniphi umoya wokuthi angayikhulumi into ezokhulunywa uThixo egameni likaJesu. Ake sambeni ke masinyane siye encwadini kaJohn chapter number 2 uverse number 1 to 11. Uyazazi ke lo mzali okhulume ngale nto engizokhuluma ngayo, uye lokuthi akanawo umoya. Uyazazi yena ukuthi akanawo umoya. Incwadi kaJohn bazalwane, chapter number 2 uverse number 1 to verse number sofika nje ku verse number 11 bazalwane. I will try ukuthi ngibe mfishane egameni kaJesu ngokusizwa inkosi. Hallelujah. Kodwa wena qine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ake ngifunde kuleli bazalwane, ake ngifunde kuleli engiliphethe. Sesifikile sonke bazalwane. UJohn chapter number 2 verse number 1 ufunde kanjena ke bazalwane ku AMP version. On the third day there was a wedding at Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Somebody say, mother of Jesus was there. Jesus also was invited with his disciples to the wedding, and when the wine was finished, when the wine was all gone, the mother of Jesus said to him, "They have no more wine." Jesus said to her, "Dear woman, what is that to you and to me? What do we have in common? Leave it to me. My time or my hour to act has not yet come." His mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." Now there were six water pots of stone standing there, as the Jewish custom of purification demanded, holding 20 to 30 gallons apiece. Jesus said to them, "Fill the water pot with water." So they filled them up to the brim. Then he said to them, "Throw some out now and take it to the manager of the feast." To the one presiding, the superintendent of the banquet. So they took him. some. And when the manager tasted the water just now turned into wine, not knowing where it came from, though the servants who had drawn the water knew, he called the bridegroom and said to him, "Everyone else serves his best wine first, and when people have drunk freely, then he serves that which is not so good. But you have kept back the good wine until now." This, the first of his signs, miracles or wonder works, Jesus performed in Cana of Galilee and manifested his glory, and his disciple believed in him, to trusted in him, and relied on him. They believed in him, they trusted in him, and they relied on him. Let me come to Zulu version. Wathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho uJesu, noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." UJesu wathi kuye, "Mame, ungena ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi kunina ezincekwini, "Nayikuphi akusho kini ngiyakwenza." Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe yileso naleso izihlanganiso ezimbili noma ezintathu. UJesu wathi ezincekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisa-ke. Wayesethi kuzo, "Yekhani manje niye kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduka iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhile amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwesibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile, ebonakalisa inkazimulo yakhe, abafundi bakhe bakholwa nguye. Ibandla lethi amen. Ivumeleni bazalwane, ngenxa yesikhathi ukuthi ngiyenze ibe mfishane lento esifunda la. Ingamavesi awu-11, kodwa ngicela ukuyenza ibe mfishane. Tshela umakhelwane ukuthi ubishop uzoyenza ibe mfishane lento, and abantu abazongisiza inina-ke ma-MTCC. I love to preach in a crazy environment. Yeah, lokho kwenza ukuthi ngisheshe ngiqede. Noma ningangizwa ukuthi ngithini, uvele ube crazy ngamabomu, kwenza ukuthi ngisheshe. Yeah, I don't mind, I don't mind, I don't mind the crazy people. Noma ungasetho uvele umiswe ukuthi nje sengifuna sheshe aqede lokho. La bazalwane, sifunda encwadini kaJohn, uJohani. Le ndaba esifundayo, kubo bonke ababhali bevangeli abane, uyena yedwa okhuluma ngendaba yaseKhana laseGalile. Lithi ke iBhayibheli ke, emva ka 3 days kwakunomshado eKhana laseGalile. After 3 days. Angifuni siye lapho ngoba angifuni singene. Uma liqala nje leli sentence, liqala kabi, ngoba aliqali ngo first day, futhi aliqali ngo second day, kodwa liqala ngo second day, ngo third day. So ke asingayi ke ku third day, asivele singene nje la. Lithi ke iBhayibheli, on the third day kwaba khona umshado eKhana laseGalile, bese lithi nomama kaJesu wayekhona. Oh, come somebody, talk to me and shout amen. Umshado ubukhona, nomama kaJesu ubekhona. Bese lisivezela ukuthi noJesu nabafundi bakhe, hayi ukuthi babekhona, kodwa babemenyiwe. Ngoba kunomehluko phakathi komuntu okhona nomuntu omenyiwe. Okusho ukuthi mother of Jesus was just there, but Jesus was invited. Ngoba kuyenzeka endlini kaNkulunkulu sibe noma khona, sibe nomenyiwe. Ngoba kufanele uyicinge ukuthi umuntu okhona noma umuntu omenyiwe. If there is a function, umuntu okhona akakwazi uku-honorisha umcimbi, uhamba noma yinini, ngoba ubevele waba yikhonela yena. Kodwa umuntu. Invited noma eshawa isikhathi, kodwa akakwazi ukunyamalala because of the invitation. Oh, this is my first sermon after ordination through God. Yeah, after laying your hands upon my head, Father, this is my first sermon. Rabba Shatakabesa. So now, ngihlushwa kancane nje ukuthi umama kaJesu ubekhona and asithole ukuthi ubebekiwe. Bayangihlupha obakhona nje. Nami ngikhona nje. Kodwa uJesu nabafundi bakhe, the Bible lisivezela ukuthi he was invited. Okusho ukuthi uJesu noma ekhona emcimbini, but he was carrying an invitation card. Wayephethe invitation card. Lalela, obakhona ngibasaba ngento eyodwa, ukuthi obakhona abantu abangamenyiwe bayazibeka ezihlalweni, kodwa aba-invited bayabekwa ezihlalweni. No. Yingakho phela iBhayibheli uma likhuluma nabantu aba-invayithiwe lithi kungcono uma ufika endaweni uhlale emuva bese uyathathwa uholekwa esihlalweni sakho, ngoba abantu abamenyiwe bayabekwa, abazibeki, kodwa obakhona bayazibeka. Can I preach to someone namhlanje egameni kaJesu? Manje baba, ngihlushwa yilabantu ababili, mama uMkhize. Ayelithi iBhayibheli umama kaJesu wayekhona. Uyamhlupha lona. Uyamhlupha lo, uyamhlupha lo. Uyamhlupha lo. Kusho ukuthi ngamanye amagama masingayihlukanisa kahle singathi mother of Jesus was present, but Jesus and his disciples was available. Kusho ukuthi no, let us move on, let us move on. Kodwa ke sithi sithe lokugcina, qinane enkosini. Ngamanye amagama singakhuluma no invited, not abantu abathi I'm just there, ikhona nje NTCC. Wenzani NTCC? What is your role? What you are doing? What you have achieved esontweni lokulona? No, nami ngikhona, I'm just adding the numbers. UNkulunkulu akafuna abantu abazo-adda ama-numbers, kodwa ufuna abantu abazokwenza something in the house of God. That's why abakhona, when we worship the Lord, bayabalaza ngoba obakhona. Uma sinikela, bayacomplaina obakhona. Uma siya emthandazweni, abatholakali obakhona. But those who are invited, those who are carrying the invitation, everything that we do, the NPCC, we are not doing it for Bishop Mkhize, but we are doing it for God, because what Obakhona bagqoka noma kanjani, kodwa ama-invited, hey. Umuzi umuntu ethi ngimenyiwe, ubona ayongena kwafoshini, kanti nazingubo nje, ngimenyiwe. Wangizwa ngempela namhlanje. Lalela, abantu abamenyiwe abagqoki ingubo yezolo. Abantu abamenyiwe abajabuliswa ugcobo lwayizolo. Abantu abamenyiwe abajabuliswa impahla ebebeyigqoke kwenye izolo, but uma bazi ukuthi bamenyiwe, they always look for the new dress. Mangikhuluma ngengubo, ngikhuluma ngazo, ngikhuluma ngamandla kamoya. Okusho ukuthi ngamanye amagama mangiza la, angizi ne-anointing yezolo, angizi nogcobo lwezolo. Mangizohlabelela ukuthi ngiyangahlabelela Mandeni, it's not Mandeni here. I am No, I said to them, I said, these are just the starters. We're coming to the main thing. Umama kaJesu. Sinabafundi. Cela unikeze i-assignment phambi ekhaya. Bayahlupha obakhona. Ngisho imicimbi iphela nge-disorder. Ibandla likaNkulunkulu line-disorder because of abakhona. Abanye Bishop Larry, abanye bahluka nasebandleni ngoba njengoba khona kunezihlalo bebeyifuna abangayitholanga. Kodwa abantu abamenyiwe kuzothi ngiyathanda ukuhamba kodwa ngifuna ukuphoxa umnikazi womcimbi. Ngoba ngiyizwa kanje. Ngakhona sengifuna ukuhamba kodwa ngikwazi ngoba ngizophoxa. Angizophoxa khosh. Abantu abamenyiwe la NTCC noma sebefuna ukugive up, I can give up not because imele ikhadi angizelanga la kodwa khona ongimemile. Angifikelanga la, ukhona ongimemile. Umuntu omenyiwe noma sekamgcobile akadikile ngoba ushintshe yodwa athi bamgcobile oDlamini kodwa umnikazi womcimbi wezile. Yabona lo manje isho ukuthi NTC ugcotshwe uDlamini noma ugcotshwe usibanibani, kusho ukuthi ube khona. Ngathi bangizwa kangcono. Awungicela ukuba isimeme. Ngicela ukuba isimeme empilweni yakho bakucabazeshe. I remember when I came to your life, I said I'm not coming before ngifuna udumo, udumo nginalo, but I needed the man that knows God. I don't need the man who is a celebrity, but I need the man who is the servant of God. Ngibuza omunye yazi ikhonto engishoyo inizame bafundisi ikhonto eshow uPaul ngifake ikhomba kakhonto eshow uPaul uma uPaul eDamaseko ewuSaul eyobulala amakholwa esendleleni wabona unyazi two wezwa izwi ulibonile unyazi walizwa izwi kodwa la akhona kunendoda engakubonanga unyazi futhi engalizwanga izwi kodwa uthi uNkulunkulu wena ubone unyazi wezwa izwi kodwa wena awuna experience ngami so ngizokunikeza indoda engalibonanga izwi engalizwanga izwi engalibonanga unyazi khona indoda nje elungile khona la endaweni othiwa u-Ananiya uye-ke ozokususa inkwethu ngoba kuyenzeka uthi ugcotshiwe kanti unenkwethu kuyenzeka uthi uphiwe. Yazi ukuthi ngangeze ngafuna kwamkhize ukuthi bengangumhlaba ngibonakala kuma TV kodwa bengazi ukuthi nginenkwethu. I needed the man. Yazi ngithi ukuba kwakulesi sikhathi uPaul wayezothi Anani yini ongayisho yini? Yini ongayisho yini? Bazwana. Mina make ngihamba mina. Uyakasidle yonke ngambona. Ngamuzwa. Kodwa kwabonakala uPaul ebona inkosi. Kwabonakala uPaul ezwe izwi. Kwathiwa Ananiya yehla. Mayefika uPaul wafika uPaul waguqa. Wayesephakama uAnaniya engayibonanga inkosi. Wathi Ananiya wathi Saul uNkulunkulu wabonakala kuve eDamaseko. Kahle kahle wawungesile kimi kodwa wawubheke eDamaseko wena. Kodwa yena loyo wabonakala uthumile. Okay, asibuyele mzalwane. Lithi ke iBhayibheli uMaria wayekhona kodwa uJesu nabafundi bakhe babemenyiwe. Awutshela umakhelwane ukuthi ngicela ukuba womenyiwe. Awukhulume nomakhelwane ukuthi ngicela ukuba womenyiwe. Yazi abantu abamenyiwe banama-manners. Yazi abantu abamenyiwe abenzi noma yikanjani. Ngisho befuna ukuya endlini encane mabephuma, ngeke ningizwe mina, yazi, ngeke ningizwe. Abantu abakhona nje uvela ihambele nje, ubekhona. Anyway, ubani uzothini, ubetheni kimi, kwase kwenzakalani? Hayi, ukhona nje. Abantu abakhona, uma uvamise ukuhamba imicimbi, abantu abangemeyiwe yibo abavamise ukudala i-disorder kwi-function. Abantu abangamenyiwe yibo abajoba nomsindo. Aningezwa, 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 aningezwa. Ngithi mina, ebandleni abantu abajwayele ukudala i-disorder ebandleni akusibona abantu aba-invited, abantu ebebekhona nje yibo abadala ukuthi kube nomsindo ebandleni. Kwathi kufanele sishumayele, kwanomsindo, kufanele siyixazulule. Kwathi kufanele sikhande abantu, kwanemhlangano ukuthi usibanibani wenzeni, wenzani kubani. Sikhathazwa abantu abakhona. 2015 sidinga abantu abazoba zimenywa, ngoba abantu abayizimenywa bayayonalisa i-invitation yamaZulu. Abantu abamenyiwe, noma sekushuka umkhumbi wase-NTCC, bathi asishuki ngoba la size nge-invitation. Noma leli phepha sekubonakala ukuthi asashumayeli, sengathi liyabheda. Ake ngitshele, uNkulunkulu noma ebheda, ukubheda kwakhe kukulunga. Ngamanye amagama, umuntu owubaba wakhe enkosini uzoqala ukuthi uyaphela, wayengabhede sakwakha, uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi alungise wena ukuze awungayeseyemela, kodwa ukhona wena. Shaboshabalabasiyaba. Abantu abakhona, abantu abakhona, abantu abakhona, ubezwa bethi Tata. Uyazi nje, leli khehla lepulpiti, leli khehla lepulpiti, futhi bengaka, awuyazi engizoyishumayela wena. Abantu abamenyiwe, abantu abamenyiwe, ukuthi makufika umnikazi womcimbi, bathi ngowuphakama wena, bese siyekhetha, bese siyekhetha. Kodwa bengaqondile ukungena la. Ngifuna ukuthi 2015 ake sifundeni ukuhlola abantu abamenyiwe, noma ungathi umzali ebandleni ukuthi awuphumi ngoba owanginika i-invitation card. Ungakhishwa ebandleni ucasuka, ungakhishwa umlando, ungakhishwa unganeliswa. Phuma kuphela ngoba uNkulunkulu esekubizile, futhi uma yekubiza, qala kulokhulisiwe. Angithi ngithembele umuntu omenye uma efuna ukuphuma uthi, "Excuse me, ngingaphuma na?" Kanti awumzwanga yini, awumzwanga yini, awumzwanga yini uSamuel phambi kuka-Eli? Noma uNkulunkulu wayengasakhulumi no-Eli, esekhuluma noSamuel, kodwa uSamuel ubezwa iphimbo, uvuka ebusuku, uya ku-Eli, u-Eli angakhulumi, uthi, "Baba, ungibizile na?" Uthi u-Eli, "Mfana wami, angikubizanga." Kodwa akalisona isikhathi awukuthi uyolala, and ingxaki yethu sihlushwa amakhono angafuni ukulala kancane. Ngizokubuza ukuthi mina ngoba nginephimbo angifakangani ekwayeni? Yes, unephimbo, kodwa unayo uNkulunkulu. Waphinde umfana wayolala, wabuya, wathi, "Baba, ungibizile okwesibili." Wathi, "Baba, mfana, ngakubizana, awuphinde lona." Sinenkinga abantu abangafuni ukulala. Labanye abangiyiphutha ngoba bahluleke ukulala. Ake nithi amen, my sister. Somebody shout an amen, somebody shout an amen. Waphinde wasithatha, wabuya, weza endodeni okuthi uNkulunkulu wayengasakhulumi naye, ngoba noma uNkulunkulu engasakhulumi naye, kodwa isagcotshile. Wabuya kwesithathu, wathi, "Baba, ungibizile?" Wathi, "No, angikubizanga." Wasethi. Usubuye kathathu mfana. Lalela, buyele emuva. Uphinde ulale. Ngesikhathi ulala. Ungasabuyi uze kimi. Ngamanye amagama kwenzani uSamuel? USamuel uNkulunkulu akasakhulumi naye kodwa uphethe i-authority yokurelease. I said, okay, mfana, maliphinda libuya leli lizwi, liphenduleke manje. Uthi khuluma Nkosi, inceku yakho. No, mana, uyabona uSamuel. All the way uSamuel akazazi ukuthi uyinceku. And ukuze aphendule uNkulunkulu kahle udinga u-Eli ongasakhulumi. U-Eli wamfaka amazwi emlonyeni, la mazwi amfaka wona emlonyeni. Uthi wothi manikhuluma uthi khuluma Nkosi, inceku yakho iyezwa. Asante. Asante. Only 15 minutes. The Bible tells us ukuthi ngesikhathi besemcimbini uJesu emenyiwe abafundi noJesu nabafundi bemenyiwe uMaria ekhona. Lithi kwase kuvele kwenzeka inhlekelele. Kwavele kwaphela iwayini. Laphela umcimbi ubona. Laphela umcimbi. Angazi bafikelwa yi-load shedding yewayini. Kwaphela iwayini umcimbi ubona. Kusho ukuthi ngamanye amagama kwakuyi-embarrassment kumnikazi womcimbi. Ngoba umcimbi uwumcimbi ngenxa yewayini. Makuphela ke iwayini lithi iBhayibheli unina uyamuzwa umuntu okhona. Umuntu okhona uyathanda ukushesha ayiveze. Umuntu okhona nje uyathanda ukufuna ukuyiveza engaveziwe. Ngeke nizwe la. My son, the wine is finished. What can you do? Uthi uJesu, what is common between me and you? Singangeni lapha phezulu, singangeni lapha phezulu. Nje uzongitshela ngewayini yini ecommon phakathi kwami nawe? Bayibamba. Wabuyela emuva wabiza abafundi. Konke anitshela khona. Kwenzeni. Nansi indaba yami la ikhona. Nayi indaba yami la ikhona then we go to prayer. Indaba yami ithi verse number 3 usivezela ukuphela kwewayini. Uverse number 3 usivezela ukuphela kwewayini. Verse number 4, verse number 5 sitshela ngale conversation kaJesu uMaria eyo reporter ukuthi iwayini liphelile. uJesu ungena ngani kokwami mame akalisona isikhathi sami. Khona lento engifuna ukuyibambe kancane la. Then we become so crazy in the house of God. Lithi iBhayibheli ukuthi Jesu khona amazwi lapha Bishop athi akalilona i-hour. Uma besinesikhathi esincane bengizokhuluma namakholwa ukuthi impilo yethu siyimoshe ngokwenza izinto ngoba sibona i-opportunity kanti akusilona i-hour. Ngamanye amagama le yanto eyenzeka lapha, it was an opportunity for Jesus to demonstrate his power, but it was not an hour to demonstrate his power. Manje besizothi uma uhlakaniphile lazi i-hour lakho. Awanisangizwa. Sifuna ukuthi uma uhlakaniphile okholweni ungenzi izinto kakhulu ngoba ubone i-opportunity, kodwa zenze ngoba ungazenza nge-opportunity, opportunity kushiye udented. Kodwa uma uzenze nge-hour, uzenze ngesikhathi okuyiso, uyozwa abantu bethi hayi isikhathi sakhe, ngeke umenze lutho, isikhathi sakhe. Wena ustruglisho uthi umise itende, kufika abantu abawu-20, kuvele kufika umuntu nje ogcotshwa izolo amise itende ligcwale phaka, uthi uthwele kanti akathwalanga, ukuthi wenze ngesikhathi. Omunye uyangena emshadweni. Ne-opportunity yokuthi kufike lo bhuti ehamba ngesilahla, wayeseyangena, kanti akusilona i-hour lokungena emshadweni. 1, 2, 3 months sekunokuxokozela, 5 months sekunama-divorce, kanti wangena nge-opportunity, akangenanga nge-hour. It's not my hour. Yeah, the opportunities are availing itself, but my hour, iyaphika. All right. Come on, David. All right. Come on. Come on. Malini ngitshela into engikhuluma ngayo, Bishop. Mina uma ngiyogcotshwa laphayana, uma ngiyogcotshwa laphana, ubaba uKhabazela. Uma ngiyogcotshwa laphana, kwafika lapho ngi-realize ukuthi manje, hayi boss, bamkhabazela wazi wena ukuthi ngeke wazi wena, xoxa ngeke ngaziphuza itiye lapha endaweni yethu. Kodwa ukuthi awazi ukuthi almost for 7 years ngikhonzele eklasini, for 7 years ngishudule, for 7 years. The reason why I said I need a man, because I bishopized myself before my time. So ngamanye amagama, abantu baqala bathi bishop, ngase ngihlaselwa yinduku zamabhishopi, kanti angizange ngi-release ukuba yibishop. That's a deep revelation. Ngamisa imvuselelo, kwajeneka yonke into, kanti uSathane mayibuka mina, ubuka le title, ebesethi kambe uMkhize ngibashaya kanjani? Ake ngishaye lo ngento engishaya ngazo, zifike mina zingilahle phansi, ngoba ngathatha the bishopship wood in an opportunity but not in my hour. When I was sober in my mind and when I was looking for the man, mangifika kubaba uMkhize, ngiyamtshela, ngithi, "Baba Bishop, baba uMkhize, mina ngigcotshiwe, kodwa ngifuna ukuyenza lento izoba formal. I need a formal commission." Mase sayixoxa, nginemvuselelo esitenga eMelville, Melville, Melville, Melville. Kwavala amasoka. Hey God. Okay. Ngamanye amagama ngifuna ukuthi masedlula nje lapho, woqaphela ungabi crazy nge-opportunity kanti akuyona i-hour. Come on. Come on. Ungabi crazy nge-opportunity. When you see an opportunity, funa ubaba wakho ke uhlale lapha. Is it the right time for me to get married? Is it the right time for me to take this business? Is it the right time for me to take this tender? Is it the right time for me to start a church? All right. Okay, let's come back, let's come back, let's come back quickly, let's come back. And the Bible says, uJesu, uMaria wayesiyamshiya. Wayesiyamshiya uJesu. And uJesu, ngicabanga ukuthi into emphoqe lapha ukwenza leya miracle, ile nto esiza kuyona ke manje. Iwayini seliphelile. Singakafiki, liqedwa yini iwayini? Iwayini elenziwe izandla zabantu liyaphela. Ngifuna ukushumayela mina la. Iwayini elenziwe izandla zabantu liyaphela. Kodwa iwayini elivutshelwe phezulu alipheli. Iwayini elivutshelwe izandla zabantu, baqala ngelimnandi, bagcine ngelibi sebedakiwe. Iwayini elenziwe ngamazulu, noma sekuyophela. All right. Noma sekuyophela. Awake nithi amen. Noma sekuyophela abantu bedakiwe, kodwa lihlale limnandi. Oh. Uma befika emcimbini bezoripota ngewayini eliphelile, baripota ngewayini eliphelile, ngoba leloqala lenziwe izandla zabantu. Number 2, leloqala asiwazi ama-container ebelikade lihlezi kuwo. Laphela umcimbi ungakapheli, ngoba izinto ezenziwe ngabantu. Ladies and gentlemen, kule nsuku sinenkinga yamawayini enziwe izandla zabantu, sinenkinga yamawayini akhukhwe ngabantu, ngoba la enziwe ngabantu ayaphela, kodwa lenziwe uye. Ithi iBhayibheli. Lithi iBhayibheli. Lithi iBhayibheli lami. Lithi iBhayibheli lami. Lithi iBhayibheli lami. Uthe uMaria esesho njalo uverse number 6 ebesethi kwakukhona. Somebody say kwakukhona. Hayi, sengizovala baba. Ngicela unikeze 15 extra time. Namhlanje kudlala iPirates neKaizer Chiefs. Mangekho winayo uzawungena kuma penalty. Okay. Manini ngicela nimambe lapha zona, ngicela nimambe. Ngicela nimambe lapha zona, ngicela nimambe, ngicela nimambe. Uverse number 3 sireportelwa ngokuphela kwewayini. Uverse number 6 sitshela ngezinto ezikhona, kukhona okuphelile. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Verse number 3. Kodwa ngithi 2014 khona izinto eziphelile empilweni yakho. Kodwa ngizomemezela ukuthi ku verse number 3 kuphelile. Kodwa ku verse number 6 kukhona okusengenzeka. Ku verse number 3 kunezinto ezikhalisile. Kodwa ku verse number 6 something esingenzeka. Awutshela umakhelwane uthi khona okusengenzeka. Awutshela umakhelwane uthi khona okusengenzeka. Lalela, siyivale kahle nje. Lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, verse number 3 kureportwa ukuphela kwewayini, but uverse number 6 nayo into engihlupha ngoJesu. UJesu akanankinga ngokuphela kwewayini, ngoba uJesu akanankinga nalento okhala ngayo ukuthi iphelile. All right. Bamba le, bamba le, bamba le, bamba le, bamba le, bamba le. Oh my God. Okay, kulungile, lungile. Kuvesi number 6 sithola ireport entsha ethi kwakukhona imbiza eziyisithupha ngokwesiko lokuhlanzwa kwabaJuda, zayibeke phezu kwamatshe. All right. All right. Kwakukhona imbiza eziwu-6. U-6 inombolo emele isibalo somuntu. Lezi imbiza zasingabikile, zayibeke phezu kwamatshe. Uyitshe elinqatshiwe ngabantu, kodwa liyigugu, likhethekile kubo. Manini, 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 manini. Verse number 3 kuphela iwayini. Come on, Bishop. Don't worry, number 6 awuliphelile yini ekhona? Come on, Bishop. Verse number 3 kuphela iwayini. Okay, ngiyanizwa, kuphela iwayini, kodwa yini ekhona? Ake siye verse number 6. Number 6 kukhona imbiza eziyisithupha. Le imbiza zimele isibalo somuntu, and njengoba zimele isibalo somuntu, zimiswe phezu kwamatshe. Itshe limele uKristu, limele i-purification. Limele intengwe, okusho ukuthi ngamanye amagama masiya verse number 6, noma iwayini liphelile, kodwa sisenawo ama-jars, sisenawo ama-water pots, sisenawo ama-vessels, sisenawo ama-containers, and ama-container esinawo awahlezi noma ikuphi, ahleli phezu kwedwala. 2015 I'm looking for the vessels ahlezi phezu kwedwala. 2015 ngilindele imbiza esikhona. Lingapheli iwayini, but where are the vessels? Ingapheli imali, but where is the vessel? Ingapheli. Ngishumayela kwenye indawo namhlanje. Bengithi ngishumayele ekhaya, bengithi ngishumayele ekhaya, kodwa ngathi ngishumayela kubantu bokuhamba nje. Ngathi ngishumayela kubantu bokuhamba nje. Lalelani ma-NTCC, as I close my sermons, verse number 3 kwaphele iwayini, kwathi angimemezele 2014 liphelile iwayini, 2014 waphela umsebenzi, 2014 waphelwa zihlobo, 2014 kwahamba abathandiweyo, 2014 kwalahleka imoto, 2014 kwakhiwa umuzi, 2014 kwahamba abantu abadleli, 2014, 2014, 2014, 2014. Watshela umakhelwane ukuthi ulahlekelwe yini 2014. Kuphela iwayini befanele liphele ngoba leli liphelile, belivutshelwe izandla zabantu. Befanele liphele ngoba leli liphelile. Nalo msebenzi wawuthola ngenze wawuthola ngomgwaza, nalo mali wayithola awuyitholanga kahle, nalezinto ophosa ngazo awuyitholanga kahle. Befanele iphele. Tshela umakhelwane, befanele kuphele ukuze uthole ezinamandla. Now we are approaching uverse number 6, verse number 6. Anginandaba namanzi aphele 2014, anginandaba newayini eliphele 2014. Yini ekhona? Oh! Hey! Hey! Verse number 6. Iwayini alikho kodwa imbiza isekhona. Iwayini alikho kodwa imbiza isekhona. Awukade hawu mayingcwele, kanti ngizoze ngikhuluma isiNgisi na. The wine is finished, but the vessels are available. The wine is gone, but the water pot are still there. The wine is gone, but the vessels are still available. The devil is a liar. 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 The devil. Wasathane uyithathile imali, wayithatha ku-2014, kodwa kusaselimbiza ehlezi phezu kwedwala, kusaselimbiza ehlezi phezu kwetshe. The devil is a liar. Karabosha, karabosa, karabosa, karabosha, rekabosha, karabosa, rebosha, kakabosianda, rekabosha, karabareka. Makarabosata, ehahaha, ehahahaboshata. I feel God now. I feel God in this place. I feel the move of God. Lalela mntana sekhaya. Angazi usathane uyaheshi empilweni yakho ngeminyaka. Kodwa ngithe lokugcina, as long as kukhona imbiza, nayo le mbiza ibe kwedwaleni. Amandla ewayini, amandla okushintsha kwamanzi. Kukhona okusebenzela. Kukhona okusebenzela. The wine is finished, but anything can happen. The wine is gone. As long as there is still a container, as long as there is still a vessel, as long as there is still a water pot, kukhona okusebenzela. Lalelani kwi-conference, ngiyamemezela emini. Usathana angayithatha imali yakho, kodwa ungasuka edwaleni. Usathana angayithatha indlu yakho, kodwa ungasuka edwaleni. Usathana angayithatha iy'nto zakho, kodwa ungasuka edwaleni. Ngoba kusebenzela nowayini. Sebenzela nowayini. Sebenzela nowayini. Bathi sevalile. Bathi iwayini liphelile. Kunumber 3. Namhlanje zokuphuma nomuntu othi ngikhona nje kule conference. Kodwa 2014 uthatha into zami ezimnandi. Ngizothi ungayiqali ngokuthatha wena. Khona okungcono kuzayo. 2015 khona okungcono kuzayo. 2015 khona okungcono kuzayo. 2015 khona okungcono kuzayo. Leya moto yakho yashayisa. Kunemoto engcono ezayo. Loyo mfana wakhulawuka. Kukhona indoda enye ezayo. Leya ntombazane yadisappointa. Kukhona indoda engcono ezayo. Lela bhizinisi lawa. Kukhona okungcono okuzayo as long as. You are a water boy. As long as you are a water pot standing on the rock, sitting on the rock. Namhlanje ngizothi, as we approach 2450, sidinga uhlobo lwabantu abazothi, "Anginalutho, kodwa ngizohlala edwaleni." Abazothi, "Ngiyi-container, ngiyi-container engenalutho, kodwa ngizohlala edwaleni." Abangibukayo babona the empty vessels, kodwa khona okusengenzeka. Abakhuluma ngami bakhuluma ngento engenalutho, kodwa khona okusengenzeka. Mabeyixoxela nje bathi angiyinto yalutho, kodwa khona okusengenzeka. Hlala, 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 hlala edwaleni, hlala edwaleni, hlala edwaleni, hlala edwaleni, hlala mama wami edwaleni, hlala into zakho zingalungi, hlala baba wami edwaleni, hlala ku-emthempilweni, hlala mfowethu edwaleni, hlala engathi akuhlangani lutho, hlala dadewethu edwaleni, hlala into zakho zingalungi. Hlalani bazalwane, hlalani edwaleni. UJesu idwala elinqatshiwe ngabakhi kodwa likhethekile, liyigugu kuye. Yikho uthi uNkulunkulu ngelinye, "Moses, uma ufuna ukubona ubuso bami, khuphukela entabeni. Mawufika entabeni, ufike uhlale edwaleni. Uma uke wahlala edwaleni," wathi, "uzoyibona inkazimulo yami." Ngamanye amagama, into ezokwenza ubone ubuso bami ukuhlala edwaleni. Wathi, "Angibuza ukuthi uhlezile, ubona into zakho zingalungi, ukuthi uyimbiza ehlele eqaleni kwedwala, ubona into zakho zingahlangani, sewathandazelwa, wazilela ukudla, kwenziwa konke kwangalunga, ukuthi uyimbiza engahlalanga edwaleni." UJesu akabonanga ibhodlela store, uJesu akabonanga usomabhizinisi ongaprovide, kodwa phakathi kwenkinga wabona the vessels ayengenalutho. Ubengabona uJesu nawe kule conference yokuvala unyaka esithi eyokugcina, ubengabona nawe athi kuyashoda e-NPCC, but I can see the vessels ahlezi edwaleni. Wayesekhipha umyalelo, wathi, ngoba zikhona imbiza, there is no problem. Wayesethi abanye ematsheni ukuthi abahambe bokha amanzi, bawagcwalise embizeni. Kwakhe bengayishintsha, ngikhulume nabefundisi, hayi ngoba ibandla lakho lingakuzwa ukuthi lidinga ukuthi uhambe uyokha bese ugcwalisa kuzo lezi ezi-empty, hayi ngoba abanye benza ngomlilo ukuthi bewudinga uma usuka kule conference uhambe uyoqoqa lezi yambiza oyishiye kuleya branch, uthi 2014, 2015 usathane usimuncile intokozo, 2015 usathane usimuncile ukuthula, 2015 silahlekelwe yinto eyiningi, 2015 besingamalunga awu-10 noma u-20, but 2015 ngivumelele ngigcwalise le mbiza eyi-empty. Hayi noma ziphi, hayi noma ziphi, funa lezi eyihlele edwaleni. Ngoba uJesu ulidwala ehlane, ehlane, ehlane. UJesu ulidwala ehlane. Finish. Kuphela iwayini la, hayi amanzi. Kuphela iwayini la, akuphelanga amanzi. Jesu, what kind of a man you are? Sidinga iwayini, wena usinikeza enye into. Ngoba kuyenzeka uJesu angakuniki lento oyithandazelayo, ngoba lento oyithandazelayo yinto oyithandayo, into oyidingayo. Hawu Jesu, angazi ngoba, but excuse me, sir. We don't have a problem of water in this place. There is too much water here. The challenge here is a wine. It's a wine. My God. And this is going to disappoint umnikazi womcimbi. What can we do? What, Jesus, shut up. Amzwanga mali utheni? Do as I say. Do as I say. Do as I say. Yenzani njengoba ngisho. Kubonakala amadoda abaqezile. No, we are tired. Do as I say. Yazi mani kwaphatha ngibeka, yazi ukuthi inkinga yakho yini wena ungabusiseki, kuthiwa yikhaya lezibusiso, ukuthi you are failing to do as the man of God says. Lalela, kufanele uzenze isilinyana nje noma uyibone ukuthi lento is a stupid action, but because it comes from the man of God. Usho lezi stupid. Bake bathi abantu bewu-5000, wahleli la emzini, bambuza bathi lezi zinto eziwu-5 zizobenzani abantu? Do as I say. Inkinga yakho ukuthi abantu bathola ama-blessings. Uyazithola amadoda awuthola ekhaya engiwathanda kabi, athi la madoda asifune into eningi, kodwa ukuseva le ndoda yokuthula. Safika singenalutho, namhlanje sihlale emzini. Safika singenamoto, namhlanje siney'moto. Abantu bathi, "Hawu, uMkhize wakho zenza into enkulu bo." Kunamadoda lokhu egijima, sicela ukwakha ibhayibheli, sicela ukwenza ukuthi, sicela ukudrayive, and God on the other side is blessing them. Wena unozukhothe siyokukhipha ngebhokisi lamaplangwe la e-NPCC, ngoba you are failing to take the word from the man. Awuzwa nomprofethi ecikela, umprofethi ucikwa nje into, ucikwa nje le ndoda uNahamani, ucikwa nje izwi lomprofethi elithi akaphumi, unobulephero, kodwa ngeke aphuma ekuyena. Wathi umprofethi, mtshele ahlele emfuleni iJordani, afike nje ahlamba. Yacikeka indoda, yathi asaphinde uzombona wena lo mfula, ngikhombisa ukuyini, ngoba nginemfula ngeke ngiyaziyo. Washo omunye wathi, kodwa ubungalalela izwi lomprofethi. Yazi ingxaki yangapho ukuthi uhlule ukulalela izwi lomprofethi, your own prophet. You know ukuthi yini engeze ngajika ngokuyela emuva uma ethi, "Baba, ngicela ufake ukholobo." Hhayi, akasho ngodlala, uthi kodwa khona bengithanda kwabiza ukuthi ngijike because I was honoring the word of the prophet. Do as I say. Owakhe baqede, kanti uma seyigcwele kuthiwa futhi gcwalisani kuze chichime, gcwalisani kuze chichime. Yazi njalo ngiyatshela ukuthi ngiyagula, kodwa ngizonitshela ukuthi uma nina ama-NTCC beningagcwalisa kuze chichime uphase 2, beningawakha as if ngama-billionaires. Phela kungaze fika abantu bangaphandle bathatha isibusiso senu ngekhona. Wena ukhulunywa ngekhaya lesibusiso, uNkulunkulu ulindele ukuthi niyamakhela phase 2. And uma masithi sifikele ku-phase 2, sisanikele ko-10 rand, kusawusithatha abanye o-20 years basike phase 2, usedinga abantu abayizimbiza ey'hlele edwaleni ezithi izolamba 3 months, kodwa indlu kaJehova iyosala impilo. Uma ngasekho usala emlandini wamabhuku ase-NTCC. Igama lami liyobe likhona. Kothi makukhulunywa ngey'zukulwane kuthiwa lendlu awumkhumbula uJosh mayiwela eJordan, ewela abantwana bakwaIsrayeli, kuthiwa lalelani, ningakafiki ngaphesheya batshele ngokwezindlu zabo ukuthi abathi la ukuze babefika ngaphesheya babeka beyinqwaba. Bathi angawani la matshe? Kwathiwa kuyothi abantwana benu uma benibuza ngala matshe, ithi ngokuJehova wasiweza eJordani, sahamba emhlabathini owomileyo. Ukuthi wena ufa yini osala kuma-generations akho ukuthi wayenze e-DCC? Yokhunjulwa ngani? Yokhunjulwa ngani? Angibuye ngoba ngikho lapho. Do as I say. Bakha abagcwalise, bakha abagcwalise. Uthe sekugcwele, "Hayi, kodwa yazi le ndoda, hayi, kodwa yazi lala ngani le ndoda." Waphinda wenza enye into, wathi, "Khanini, hambisani ani wengcwele." Lalela, awukwazi ukuhambisa ungazange wagcwalisa. Kunabantu abajahe ukuhambisa, no, bajahe ukukha bese beyahambisa, kanti akakaze bayokha begcwalise. Before bahambise, before baba bahambise, kuye kwaba neprocess yokugcwalisa. Manike ngishe, before nijahe nini under i-anointing ngababomkhize, nijahe ukuyomisa amatende amakhulu, ake sigcwalise leli. Ungubishop. Ke siyeke ngaze kuthiwa lo muntu kwasethiwa khaleni, hambisana kumnikazi. Lo hambisani ko in charge, basebeka bahambise. Mina I'm convinced ukuthi uJesu akashintshanga amanzi wenze wayini. No, iBhayibheli likubeka so that you will understand. Cela ukuphambana nama-theologians. I'm convinced, I'm convinced, yeah. Akuyena uJesu othi ngiyawashintsha ngwenze iwayini. Abantu abathestayo bathi leli wayini selimnandi. UJesu akasho ukuthi ngishintsha amanzi ngwenze iwayini manje. Bishop, hayi. Abantu abaphuza abathi leli uqale ke. Abantu bavamise ukuletha iwayini elimnandi, bagcine ngelimi mase bedakiwe, kodwa wena ulokhu ugcina iwayini elimnandi, umcimbi usuyaphela, kusho abantu. Akushoyo uJesu. Ngamanye amagama, abantu babephuza the very ordinary water. Uyazi ukuthi kwenzakalani? Manini, aningizwi, ngiyazi kwenzakalani. UJesu uthi, angithi akashintshanga amanzi, kodwa washintsha ama-taste buds. Manini, ke ngibuye phela. UJesu uyakwazi ukuthatha isifebe saziwe endaweni ukuthi siyafeba, angayishintshi into yaso, ashintshe i-taste. The very same container ekade ingadlulwa bhulukwe, ngelinye ilanga niyibonisa ila phambili, ithi alwaze lwangedlula lwangisilisa. Nibona abantu berola phansi. No, akushintshanga, uthokozile, uthokozile obejola kusewuye lo hlabelelayo, kodwa kushintsha i-taste buds. Simeni ngeenyawo, sithandwa. Yebo, kalwaze, kalwaze. Bamba, bamba. Noma iwayini lingaphela, as long as i-water pot isekhona. Cela ukuvala ngalokho. Don't worry about the wine that is finished, but as long as the water. available. Khona okusengenzeka. Isiyathandaza. No, 2014, u-2014 umelele na umele uvesi number 3. Iwayini liphelile. Kodwa ngizomemezela ukuthi u-2015 ukhona, uvesi number 6 okuthi yini ekhona. As long as umhlaba usekhona, ukutshala nokuvuna, ukusika nehlobo ngeke kwanqamuka. Manini, bambeni semthandazweni. uNkulunkulu akanandaba yokuthi yini ephelile, kodwa unendaba yokuthi yini ekhona. Ngicela nibukeleni, nibambe la. uNkulunkulu akanandaba ukuthi yini ephelele, kodwa uNkulunkulu ubuza umbuzo ukuthi ukhona na. Mana nguzana ukwafika ensimini sebedlile, akabuzanga ukuthi nidleleni, ubuza ukuthi nikuphi. Mana nguzana, mana nguzana, mana nguzana, mana nguzana, mana nguzana, mana nguzana. Owesifazane uthi indoda yami ifile, yayisefa, hambile izikweletu, sekufika umnikazi wey'kweletu, ufuna uzothatha abantwana bami ukuze ngikhokhe ngabo. Uthi umprofethi unani? Uthi anginalutho, nginayo inkeshezane yamafutha. Umprofethi akaprofethi noma akhuluma ngokuthi akwanda amafutha. Uthi, "Go and find the vessels." Kusho the matter is not what we have lost. All right. Amen. Uthanda ufuna izitsha, ngoba uma izitsha zingekho, amafutha awekho. Uma imbiza zingekho, lamanzi amnandi awekho. Wahamba umame waboleka izitsha. Unfortunately wayelilate, waboleka izitsha ey'ncane. Wathi uma usuthola izitsha, wothatha le ndoda awunayo, ungena endlini, uyithelele izitsha oyibolekile. Wabathi uyathela umama, uyazi amafutha ayilokhu ephume according to the number of the vessels. All right. All right. All right. All right. Kale amafutha ashwaqa uma sekuletha isitsha sokugcina. Wathi uma ethe ingane lethane isinza seyiphelile, wasenqamuka amafutha. Ingxaki yami ngawe, ukhala ngoNkulunkulu, uthi awazi wena kuphela umsebenzi, kanti umsebenzi awupheleli, ukuthi wena unenkinga nje, into zakho azikho ready, zimbi izitsha zakho. Awumuzwa, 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 awumuzwa. Ngiyakuzama njalo, ngiyakuzama. Awumuzwa, uNkulunkulu uthi uNkulunkulu, uSawuli sengimlahlile. uSawuli usho, uSawuli uyinkosi, kodwa uthi ngimlahlile. Usho uSawuli uvuke ekuseni ukwenza ama-orders, kodwa uthi ngimlahlile. Usho uSawuli usakhomanda, kodwa uthi ngimlahlile. Ngoba kuyenzeka uhlale esihlalweni kanti usulahlile. Ingxaki nami noNkulunkulu ukuthi uma usufaka ukhololo, akakhiphi ukhololo, kodwa ususa into yakho, usale nokhololo. Ingxaki yami noNkulunkulu, akakhuphi iphimbo, ukuyeka ngephimbo, kodwa susa uNkulunkulu. Ilesi sizathu esenza ukuthi uma sekusuka uNkulunkulu bese nilwa nathi, niphi bazalwane, anihlambulukile? Hayi, ngoba singahlambulukile, kodwa uma uNkulunkulu esakunikeza i-voice yaba i-vehicle yokuphatha uNkulunkulu, usho kanye uthi alwaze bangedlu ubona abantu besukuma, ngoba kusuka kwenzeka imakamba reconnection, kusuka into yakho ihlale kulabo abantu laba. Lalela baba, uthi uNkulunkulu sengimlahlile uSawuli, kodwa sengimtholile. Hayi, wenhliziyo yakho. Mana nkulu, mana nkulu, mana nkulu, mana nkulu. Uma uSawule sebanjiwe ebheke eDamaseko, uthi uNkulunkulu kuAnaniya, "Hamba." Baba ngimambili, uthi lona, "Hayi Nkosi, ngiyamazi lo muntu, uyabulala, ngiyamazi lo muntu." Bagcwele amajele abesifazane nabantwana. Uthi uNkulunkulu, "Ungayisho kanjani lo? Ngoba lo muntu engikhuluma ngayo is the vessel." Iphatha indaba zakho. No, uNkulunkulu akanandaba nobubi kaSawuli, kunendaba nokuthi uyisitsha. Ya. Hey hey. Ingakho uJesu ekhana laseGalile wayengenandaba namafutha. Inkinga yethu, sibe lokhala ngamafutha, sibe lokhala ngewayini eliphelile, kodwa izitsha zikho available. Ngibuza umbuzo mina, wena ufuna umsebenzi, kodwa i-CV yakho ayikho updated. Wena ufuna liyathela, kodwa awukho ready for ama-documents. Wena ufuna ukushada, kodwa awukho ready. Uma usahluleka ngokuseva ubaba wakho, useva abafowenu, ngeke uyiseve indoda. Awusahluka ayineblow. Usahluka nje usahluka ukwenza itiye. Uma usahluleka nje ukuphatha uma wakho, usahluleka nje ukuphatha odadewenu ekhaya, angeke wakwazi ukuphatha unkosikazi. Ngamanye amagama, inkinga esinayo. Kushoda ama-water pot ahlezi edwaleni. The water is finished, but the water pots are still available. As long as kusekhona the water pots, kusho ukuthi your miracle is around the corner. Can we close our eyes as we pray? Oh, beautiful Jesus. Mani asivula amehlo. Khona into ayishilo uNkulunkulu, asivula amehlo. Sesiyathandaza khona. Amanzi aphelile. Kodwa sidinga imbiza. Ngoba noma iwayini lingaphela, kodwa la manzi ajwayelekile a-tasteless angaba ne-taste. Ngeke ngizwe. Wena ifocus yakho isewayinini eliphelile, kodwa imiracle yakho isemanzini a-tasteless. Amanzi asho ukuthini na? Amanzi symbolizes life. Wena ukhala ngewayini, ukhala ngento ozofuyishile. Yingakho uJesu engenzanga iwayini, wabanikeza amanzi, wathi mina nguNkulunkulu ngiwuphila. Athi okholwa yimi noma efe Uyophila. uyophila. Manzi uphila. Ngamanye amagama, you don't need wine, but you need water, you need life. Manzi uphila. If you can get life, your miracle, your miracle, your miracle, your miracle is not in your wine, but it is in that ordinary water. Nayo into kwakufanele bayenze, kwakufanele bahambe bayokha bagcwalise. Cela ungivumele baba, siya ku phase 2. Ngicela abantu ukubona abantu ababusekele intshumayelo namhlanje nini, abathi lingiphelele iwayini. Bengingazi ukuthi kungenzeka uyimbiza, kodwa uyimbiza engahlalanga edwaleni, ngoba imiracle ye-taste yamanzi, the moment babumkhize imbiza ithelwa amanzi isedwaleni, imbiza iyona eyashintsha i-taste yamanzi. Idwala imbiza eyihlezi kulo yiyo eyashintsha i-taste yamanzi, ngoba bekufanele imbiza ihlale edwaleni ukuze kushintshe into eyi-ordinary, kushintshe into eyi-ordinary embizeni zibe extraordinary. If you can sit and stand on the rock, things that are ordinary in your life can turn into extraordinary. Things that are usual in your life can turn zibe abnormal, baze babuze abantu bathi wenze ngani. The only thing okwakufanele bayenze uku-obeya the command ethi hambani nikhe amanzi niwathele embizeni. Cela bonke engakathandazi abathi we're going to phase two, ngicela ukuza namanzi ami la asenagini. Cela uzofaka amanzi ami before ngiwakhiphele ngaphandle. Abangizwayo bazokwenza njani? Ngicela bonke abathi namhlanje after this sermon I want to bring my water to the water pot. This church is ordinary, alinjengawo wonke amanye amasonto ngizothandaza nabo, alinjengawo wonke amanye amasonto, lisemakhaya, lisenagini, alikho nasedolobheni, kodwa lino phase 2. Can I bring my water to this water pot? Le ndlu iyi-water pot yakhele edwaleni elinguKristu. The very same water pot can turn the world upside down, can turn the house of Durban upside down. Cela ukukhuluma nabantu abathi nami, Bishop, cela ukwenza njengami. I want to bring my water. Angikwazi ukukha ngihambise ngingakaze ngagcwalisa. Bakhona nabasho abasho njengami abathi I'm bringing my water to this water pot for my miracle to be seen, for my miracle. Ribabushata kabosiaka lekabusha suka la khona. Don't get blessed by the sermon whereas you fail to bring your water pot. Akuhlanganisele nalutho nozulu, akuhlanganisele nento ey'ningi. Ngikhuluma nabantu abathi I'm bringing my water to this water pot. Let the miracle of Nagina be known in the records. Let the miracle of Nagina spread all over. Let the miracle of Kana be known in the history. Let the miracle Ribo Shatakarabosi and Arababosi Ataka. Oh, to Jesus, my blessed Fill up the water pots. Ngicela umuve la ukhona. Ngicela uze kule mbizo uJesu ayikhuluma. Khuluma nabantu abakuzwile. Abathi my miracle. Akula manzi engizowagcwalisa kule mbizo. Khuluma nabantu athi my miracle. If amanzi akho asemotweni, I will wait for you. I will wait for you. You can go to your car and fetch that water. You bring it and fill it up until it brims. Ngizokulinda. Ngilinde wena. Khuluma nabantu abathi nami ngenza njengamadoda asekhaya. I'm fetching the water somewhere and I'm filling it in the water pot. Nani nganike ithuba. Nani nganike ithuba. Ngingahlabela nje ngingedwa usayokha amanzi akho nawe. Ufuna ukugcwalisa imbiza yasenagini. Libosha takarabosa ndaraba yethu. Mama sayini check lakho nje ulethe. We are approaching phase 2. Sicela ukugcwalisa le mbiza. Laba bantu bangena emlandweni. Bangena emlandweni ukuthi ekhanda laseGalile. All to Jesus. My blessed Savior, I surrender. Sithi all to Jesus, my blessed Savior, I surrender. All to Jesus. Ngilinde wena. Your miracle is in the very same place. The house of many blessings. The house of many blessings. 2015 is yours. Good things are coming to your life. Good things are coming to your life. Good things are coming to your life. Before ukhiphele ngaphandle, gcwalisa imbiza yasekhaya. Two. Sengiqedile bazalwane. Sengiqedile bazalwane. Khona umuntu engimlindile. Khona umuntu engimlindile, sengiyathandaza. God bless you. Khona umuntu engimlindile. This is very serious. Ngasona lesi sikhathi ngonyaka olandelayo 2015 kwi-conference efana nayo le, khona abantu abazoza bezofakaza bethi, "I filled the water pot of Nagin and my life has changed the taste." Don't you want God to change your taste? Don't you want God to change your taste? Bring your water to the water pot and God can do the miracle for you. God bless you. God bless you, sister. God bless you. Cela ungawuvali umnyango, sengiyawuvala. Ingawuvali usengaphandle. Cela ukuwuvala usengaphakathi. Thank you, Jesus. All to Jesus. I surrender. Ungasakhali sisi wami, izulu liyakubona. Naye ngakafani. Mayekhona umuntu othi ngicela ukunikela impilo yami kuJesu. Ngicela ungamvaleli ngaphandle. I want to surrender my life to Christ. Mayekhona osho njalo. Ngicela suke la khona eze ngaphambili sothandazana. Mayekhona oyedwa othi ngicela ukunikela impilo yami kuJesu. Mayekhona la endlini. Ngicela eze ngaphambili sithandazane. My blessed Savior, my blessed Savior. Ngisakulindile njalo nami. Uthi ngifuna ukugcwalisa ibhizi. Akekho ufuna ukuhlanganisa impilo yakhe noJesu. Two. Ogcina. Ogcina ke. Ngicela loyo. Ngicela ukuthandaza nalaba before you hand over microphone. Ngicela ukuthandaza nalona othi my jar is empty. Hey. My wine is gone. My happiness is gone. My peace is gone. But I'm still here. Feel something in my life, oh God. Ngicela lona othi iwayini liphelile. Kodwa ivessel yimi isekhona. Gcwalisa Baba empilweni yami. Ngicela mayekhona lo sho njalo. Eze ngaphambili sithandazele. Iwayini liphelile 2014. Kodwa Nkosi gcwalisa le mbiza, ngicela uhlale edwaleni. Gcwalisa le mbiza yini? 2014, 2015. It's going to be something else. Mshado wakho ulimalile. Umsebenzi wakho walimala. Izinto zakho zahlakazeka. Kwaphela intokozo. But ngifuna ukuthi kuwe namhlanje kule conference ethi ekugcineni elokugcina. Nkosi, fill up my jar. Gcwalisa imbiza yami. Khuluma nomuntu othi Nkosi ngigcwalise ngamandla. Cela ukugcwaliswa uwe Baba. Thina sonke abanye simi ngeenyawo sihloniphe uNkulunkulu. Thina sonke abanye simi ngeenyawo sihloniphe uNkulunkulu. Masakhali mama izulu liyakubona. Oh, the heavens are watching. Ukhona yini singakavali othi Bishop thandaza nami, I'm empty. Bantu mabengibona ngiswenkile, mabengibona ngiphethe iBhayibheli, mabengibona ngingena kule moto, bacabanga ukuthi into zi-right. But deep down in my life, I am empty. Lord, fill up my container. I want to stand on the rock and you fill up my container. Khuluma nabantu abasober. When you come here, you lift up your hands. Phakamisa izandla zakho ngathi uyambona ungabonwa. Uthi Nkosi ngiyivessel, gcwalisa phezu kwempilo yami. Bese kuthi ibandla lonke lingemumva. Ngicela lizandla lona phezu kwabo. Njengoba ngicela my bishop, my father, can you come and speak the blessing upon your children? They are saying they are empty, but they are still available. Oh, to Jesus, my blessed I surrender, I surrender. City, oh, to Jesus. has touched you, you will never be the same. You will be filled with the power abejojiwo Satan. Release, Lord. Release, Lord. A supernatural power upon your people. Release your supernatural power. Release your extraordinary power. Refill them, Lord, with the power to stand. In the name of Jesus. Thank you, Father, that you said in the word we are more than the conquerors. Verse 3 says, God, say verse 6. Kukhona okhona ozokwenzeka ku-2015. 2014 will be crying. 2014 will be rejected. 2014 you've been distrusted, but come 2015, we are ready for you in the name of Jesus. Thank you, Father, for your power. Thank you, Lord, for your servant. Phinde uyigcwalise, Baba, inceku yakho, uyigcwalise, iphime in the name of Jesus.